Siyabingelela emagumbini amanomhlaba, uDlamini lo useMpumalanga. Umbukelo khona ekhaya. Yonke into oyisebenzisakho. Umuntu wekucala la kufuna kube nguwe oba ne-faith. Ukholelwe, ube noNkulunkulu. Kuma uzothemba into osuke uyisebenzisa. Uzithembe wena kucala. Awukho umuthi ongawusebenzisa uvele ugijime nje esikhaleni ngoba wena ungawuthembi kona futhi ungawusebenzisi kahle ungayiniki futhi isikhathi sokuwusebenzisa mbulo khona ekhaya. Noma kuthiwa unikezwe ibhodlela lemali, le bhodlela lemali lisebenzise kahle, ukholelwe kulo bese uyathemba, bese uba noNkulunkulu la kuwe ukuthi owami uNkulunkulu engimkholwayo uma ngisebenzisa la kuzophumelela le nto engisuke ngiyenza. Uma ungakholwa wena kuzophumela kanjani into zakho? Nobe yini oyifuna-ke empilweni, yiba noNkulunkulu, ube nekuthemba, ube nedlozi lakho. La ekhaya ngiphethe iy'washo ezahlukahlukene ezinamandla. Ngeke ngithi umuntu akaye lapho yena akukholelwa khona yena, ningezi kimi, cha. Kuze kimi umuntu okukholwa kumina noma nakeza kimi uzosizakala. La ekhaya sinosho eziningi ey'hlukahlukene mbuyelo khona ekhaya. Nabo locksmith, ufaka imali phakathi, bayafutha bageza uyakhuluma. Ukwazi ukuphumela empilweni. Ugeze ini nedlozi lakho nabo idlozi elimhlophe. Naba nabo rose bayalungisa into impilo yomuntu. Nali landa elimhlophe. Landa inhlahla yomuntu ibe right. Noma bese iphunyukile ukuze ndenza inhlahla yakho iyabuya. Bo-blue key bayaphalaza bafutha bageza. Kulungiswa wena mbukelo khona ekhaya. Nabogowani wesichitho naba mbukelo khona ekhaya. Yibo labo bogowani wesichitho. Kunebhodlela mbukelo khona ekhaya lekusebenza nali elinamandla enza izinto zenzeke. Bese kuba nentambo mbukelo khona ekhaya nansi. Intambo nayo inamandla. Bese kuba nephondo nanti uma ulidinga futhi nalo uyalithola mbukelo khona ekhaya lezitha lekuvika izitha undlula behlele. Mbukelo khona ekhaya kukuwe-ke. Nje sengichazile ukuthi kwenzakalani empilweni yomuntu. My Lord. Inkosi inibusise. Dlamini useMpumalanga. Uma ufuna ukuhlola online video call, mbukelo khona ekhaya ungahlola is 200. God bless you. Ngiyathokoza.